Athi nengane yomfana. Njengomzali ingane yami yomfana ngiyayithanda. Kodwa ingane yami ayingiphethe kahle. Ngiyahlupheka ngenxa yalengane. Ngiyasebenza ngisebenzela lengane. Ingane yami intshontsha izinto endlini. Ingane yami ngikhuluma naye iyangithethisa. Ingane yami ayingilaleli. Ingane yami iphuza utshwala. Ingane yami ibhema ama-drugs. Athi ngiyacela, into engenza ukuthi ngithathe is because akangibizanga ngoDlamini, akangibizanga ngo-welcome, uthe mfana wami, umama. Athi ngiyacela wenze isikhathi ufike la ngihlala khona. Angifuni wenze into eningi, ngifuna nje ukuthi ukhulume naye. Uhlale phansi naye, ukhulume naye. Maybe who knows angakulalela wena. Ngaphendula ngathini kulo mama, ngathi ma wami anginankinga nalento eshoyo. Ngizocela ukuthi ungitshele ukuthi uhlala kuphi.